Thina besithatha ngokuthi usiqiniseko wakha i-fan base wakha i-page naye njengomfana kuningi okungale ngoba enye into engifuna ukuyichaza kancane khona umuntu oyi-influencer kukhona ubaba wamathole funerals onenkampani kunenkampani elsewhere lo muntu mayibuke ukuthi ama followers akhe aya ngokubangaka uyakwazi ukuthola ibhizinisi elithola kwenye indawo ukuthi ayo advertise lelo business manje thina wazi ukuthi wena mawuhle ngaphansi kwesihlahla no-34 then therefore you are eligible to do whatever ngoba nakho khona umuntu ophawule ngale ndlela kanti akubi kanjani. So let's learn to understand ukuthi laba bantu abalapha ya sebesebhizinisini kodwa nabo besebhizinisini benjalo babe nayo indlela yokuthi iyona iphi indlela abazokwenza ngayo thina singaqondi sikwazi ukuqonda.